Dlamini. Besacela ulala wakho today. Kanjani manje? Angifuni ukubona noTito. Mapenjisi babe, I like you. And I can see myself loving you. Ukuthi Mapenjisi currently nginendoda. Kodwa into yethu iyacikizela. So nizohlukana. Ya impela sohlukana. Kusi nje ngidinga i-courage to face him. Mapenjisi, ngichazile nje. Hayi, sesisitsha yani isikhathi Tito. Ngibuka ngathi ngilindi isitimela kuyi-bus stop. Mapenjisi, if ungeke ukwazi ukungilinda, then angazike. Tito, uqonda ukuthini mawuthakaza? Mapenjisi, it's either uyangilinda or siyayeka. Hayi, kulungile, asiyeke ntombi. Kulungile. Kulungile ulala kulenye indlu. Hayi Mapenjisi, kwanempahla engaka manje kanti usumuva ini mfuthu? Hayi, okwanamhlanje kuphela but ngeke ngisabuyele ekhaya from namhlanje. Oh. Okay. Baba vuka. Kuvukeleni manje makhuzwayo? Vuka baba, Mapenjisi uyakhala vuka. Ngivuke ngenzeni makhuzwa ngimncelisa? Vuka baba simlalele soyi2. Angeke mina ngiqwashe ngedwa. Makhuzwayo. Hey Mapenjisi. Awehlisa uvolume man mfowethu. Dlamini ngiyona nedole ama-emotions. Awona volume akwazi ukwehlisa. Hey makhuzwe uhead lo muntu baba. Hey. Ngiyakuzwa lokho. Kodwa since kuwena owathi akeze azohlala la nathi. Vuka baba simlalele sobabili. Angeke mina ngiqwashe ngedwa. Usiyami. Oh, Dlamini, ni right la ekhaya? Hey, si right man, awahambe la. Oh, kwangcono-ke. No, phela ngizwe kunesililonyana la izolo ebusuku. Manje ngithi angicheck mhlambe bengijust kunenkinga noma ninesifo and stuff. Awuzanga ngani ngaleso sikhathi uzwa kunesililo. Why uza manje kuseni uzongivusa ngilele? Oh, hayi. Ngoba ayikho inkinga la ekhaya, ayikho inkinga ngizohamba. Ngiphendule man ngithi why ungazange ngesikhathi uzwa ngasesililo? Why ukhethe kuseni uzongivusa ngilele man you dot? No, ngiyakuzwa Dlamini. Ngisahamba. Fusaka hamba. Dlamini kancane madoda umsindo. Ngisalele la. Fusaka wena. Fusaka wena. Hayi, ncane sedlamini. Mapenjisi. Wathi uzolala usuku olodwa bese uyahamba. Nakho kuphela isonto manje. Kanti uhamba nini? Hayi Dlamini ngiyahamba nje soon. Ale calendar. Khomba usuni la Mapenjisi ukuthi uke khona ngizokwazi ukuthi uhamba nini. Dlamini, senahamba niphethe amakhalenda emakhikini madoda. Angizwani nokucofa ifoni mina njalo njalo. Ingakho ngifaka iwash. Kanti iwash alinali ikhalenda. Ingakho ngikhetha ukuthi ngiyifotokopele ikhalenda. Khoma Mapenjisi usuni la khona ngizokwazi ukuthi nini la uhamba khona.
Awukodwa Dlamini ngiyawathenga amaqanda nesinkwa sometimes. He, wemapentshisi. Ngibone le ntombazane iphula inhliziyo. Yehla kwenjani imoto? Unyanyavu. Pho ngitshelani mina Makhuzwana? Hayi emapentshisi awuzonxephelwa wami umfazi mina. Hey, wemapentshisi, uyisizile ngokuthi uyiyeke le ntombazane. Ngiyibona iphuma kwenjani imoto. Hayi mapentshisi. Hayi man. Musukhala in front of a community. Ngifuna ukukhala hamba endlini. Hayi mapetshisi hayi man. Mapetshisi hayi man, masumpongoleza ngathi ushonelwe manje. Uthanda ngene ngendlini ngizokhala phakathi. Ngenza lokho kanti ufuna ngimbuti. Mapetshisi. Khala, musumpongoloza. Khala njengefone make vibration mode man. Hawu. Akhala noma silent mode Dlamini samuzwa ngala. Fuse. Ngeke ukhala bavene ngawo lasisha. Nami. Angimiyeke ucasukile. Miyeke Dlamini. Baba, umapentshisi uhamba nini? Sekuphela 2 weeks manje. Mama, mangimcela ngithi akahamba uyakhala. Manje ngenze njani ke mina? Mina baba ngikhathele umapentshisi abavuka ngo-12 bakhali. Mapentshisi. Uyaphosola. Ngiyokhala bese ngiyalala. Indawo. Ngiyacela abantu ukuthi ungakhali namhlanje. Ngiyaphazamiseka ekulaleni. Makhuzwana, I'm sad. Mangakhali ngenze njani? Okay, ngiya-understand amapentshisi ukuthi usaid. Ngiyacela-ke ukuthi musukhalele phansi bandla ngoba mina ngiyaphazamiseka ekulaleni. And mase ngize ngavuka angibe ngisalala kuze kusekuseni. Makhuzwana, insizwa mayinavo leyo. Angikwazi ehlisa ngizenyusa. Makhuzwayo man. Makhuzwayo komunye akhale man yangiphazamisa kulele lana. Umuntu akanasingeniso kulokhala kwakhe. Vela mpongoloze nje same time. Awukahle ukungibangela umsindo. Ngilele man. Emini okubangela umsindo. Uthini koshweni nomuntu ekhala lo ngale? Baba mina ngazi noma lokukhala kwakhe wena kuyakushushuzela yini. Kodwa mina kuyangivusa. Wena ngikhathele Nkosi yami. Hey, Makhuzwana. Angazi ke mina ukuthi ufuna ngithini ngalento. Salibona. Ngamthola umapentshisi ngithunywa uma wakhe. Mapentshisi ungala. Okay. Mapentshisi. Uma wakho uthi angizolanda imali yerent. Hawu. Kanjani manje ngoba mina ngisahlala ekhaya? Mapentshisi wahamba ngomhla ka-20. So udlala izinsuku ezimore than uhalf wenyanga. Akusho ukuthi ikhokhe yonke imali yenyanga. Hawu we. Ngeke zenzeke leyo. Oqala mina ngisahlala ekhaya. Mapentshisi. Uthoma wakho ngikushaya uma ungafuni imali. Wena ushaye mina. Awuzame phela sibona. So ukhohliwe yini ukuthi ngesibhamu mapentshisi?
Nisulana nomapentshisi. Hayi sitholene kahle impela. Mama please ngeke akahambe mapentshisi. Wena baba unomusa kakhulu. Wonke umuntu onenkinga uza la kuwena. Mhlawumbe ngoba makhuzwayo ngiyazi ukuthi kubhlungu kanjani ukudinga usizo kodwa ngekho umuntu ozokusiza. Ngiyakuzwa lokho baba. Kodwa kwesinye isikhathi umuntu umsiza kakhulu ugcine ngasasibona isidingo sokuthi ayisize yena. Lokho ngesingisi kuyake kuthiwe i-learned helplessness. Awuye wena walana manje umuphi mapentshisi? Usayocenta kadlala. So sikhuluma ngani la? Ngomapentshisi nanokuthi uhamba nini? Cha. Sikhuluma ngokuthi phuma endabeni zomzwa wami wena. Okay, bengisacela ukuphuma but still ngilalela. Hayi, futhi khamba. Hawu, yewena mahewu ngithe hamba. Hawu Dlamini, ngikude mengila ngenginizwe. Ungizwa kanjani nje uma ngikhuluma nawe manje? Okay, good point. Wena mahewu. Ngiza lapho ngibhagaze mina moyislip. Mama. Ngaphandle kokuvuka akhale ebusuku. Yini enye enzo umapentshisi wrong? Baba, umapentshisi unomkhubo okuthenga iKFC ayidle yedwa ebusuku. Angasiphi. Angasiphi. Mama mina ngidli iKFC. Ithanga kuphi? Bekuyini baba ukuthi umuntu athi ngithengile nayo iKFC asidle? Okay. Ngiyabuzwa. Nanenye ayenza wrong. Baba into engishoyo mina lana ukuthi unomusa kakhulu. And ngicabanga ukuthi omapentshisi bayokwenzela lo musa obenzela ubona manje. Mhla wena udinga. Angibasizi ngoba ngilindele ukuthi ngelinye ilanga bayongisiza. Cha. Ngibasiza ngoba badinga usizo. Kanti lolu usizo abalidingayo ngingakwazi ukubanika. Phela. Hayi ngiyakuzwa baba. Ngiyathembisa futhi angeke uphinde ungizwe ngicomplaina ngalento. Uyazi Dlamini? Wo Dlamini, imini mahewu wo. Ufuna nona lapho man? Indaba zabantu. Mana Dlamini mphuma ungangishayi. Dlamini, uyindoda ebacabangelayo abanye abantu. Yizibuye bashaye nje, bathi abacabangela. Kodwa Dlamini ukucabangela kwakhe abanye abantu kungagcine lokho kulimaza wena. Mana ngoba wena ushone ngala. Usufike kanjani etoilet? Hayi, ngirawundile ngajomba ucingo ngangena ngithi Dlamini, uyangizwa kodwa kulento engiyishoyo ukuthi ukucabangela kwakhe abanye abantu kungagcine kulimaza wena ekugcineni. Mahewu. Uncamela ukuhlala etoilet ngoba nakufunela indaba zabantu. Dlamini, ngiyakubonisa la wena into oyicabangayo uthuvu. Iyona into egxabha ekhanda lakho leyo. Uma ngalahle lithe. Hayi, okay, incese Dlamini. But ke Dlamini, ngiqinisile kulento ebengikade ngisho ekuqaleni. Hayi, kulungile Dlamini, ngisayohlangabeza uM usezobuya emsebenzini. Sho. Umuntu usanikwa ama-advice omahewu. Baba vuka nangoke sekhaya. Makhuza ungivuke ngimenzeni ngimshushuzele madoda. Cha baba. Kodwa mengabe ngizoqasha mina ngenxa yomuntu olethe wena ukuthi azila emzini wethu. Nawe kuzomela uqwashe.
Baba. Vuka sinilalela. Makuzwayo u12 manje mina ngifuna ukulala ngiyazela manawu. Baba ngeke ngilalele ngedwa le yi-song of the year. Vuka. Hayibo, Dlamini, ni right nakho ngizwe isililo. Hey, weBucks awashi step mfowethu yazi. Awukahle step awuhambe la. Dlamini, last time ngafika mina, wangibuza ukuthi angifikanga ngane ebusuku. Manje mase ngifika ebusuku futhi usuyangifusegisa. weBucks. Yabona uma ungasuku la njengamanje ngizophuma ngize lapha ngizogxoba yazi. Hawu. Umuntu usethemba induku noma ethi wenza ubuntu. Yo. Hey. Uma bejes. Dlamini, bingelela bhoti angilalanga nawe. Makhuza, uma bejes. Uyocenta kacele baba. Sekuzofanele hamba mapentshisi manje. Ngikhathele mina. Dlamini, uzobingelela noma Sekwenzakaleni ekusizeni abantu abadinga usizo baba. Makhuzwayo, ungangilingi makhuzwayo. Hawu, usuvukile Dlamini. Ya sengivukile. Lalela. Hlala phansi mapentshisi. Khona into efanele siyixoxe. Makhuzwayo, sacela uyongenzela iti. Wena hamba ubhadazela somewhere. Kancane Dlamini. Ngaphambi kokuba ukhulume khona bengizocela ukusho nami. Mayo, suwahlala Dlamini. ha? Hayi walihlonishwa endaweni. Dlamini noma Khuzwayo. Angazi nganibonga ngithini o kanjani. Ngiyabonga ukungihlalisa ningiphathe kahle njengelunga lomndeni wenu. Eningenzele khona kukhulu kakhulu. Even wasekhaya umuntu bengeke akwenze lokho. Ngiyabonga. Man, shit. That's some deep bottom of the heart level shit, man. Bese ngiyibekile ke imali yanele. Namhlanje nje ngiyahamba ngiyorent indlu kwaNgoneni. Ngiphinde futhi ngiyabonga ingathi inkosi ngalandisela kwengenzele khona. Makhuzwa. Uyakhala. Cha baba. Ngixhophekile. Dlamini, usungakusho lokho ubufuna ukusho. Hayi. Ebengifuna ukusho kuwena bekumayelana nokuhlala kwakho la kwami. Kodwa ke ngoba usuyahamba asekho isidingo. Okunye bengingaqeda ukuthi mapentshisi boyelana noZodwa. Usakufuna vele. Boyelana noZodwa, uZodwa uzokusiza ukhohlwe le ntombazana. Hayi, ngiyawuzwa Dlamini ngizozama. Lalela mama, ngisacela usenzele itiye. Okay baba. Dokho makhadi sihlale. Maheyo. Hawu, mapentshisi. Ave siya ngapha mesiya kaNgoneni. Maheyo lalela. UNgoneni uthe indla ayilungisa. Uyoza ayilungise kusasa. Since uEme ngekho kuleli sonto ngizocela mfuthi uquba lapha kuwena. Izothi indlu mayisilungile bese ngiyahamba. Pho uhambeleni kaDlamini makuthi indlu awukabi nayo. Yazi khathi ngithi ngizama ukuvalelisa laphana bengitshela bazoncenga bethi ngabe ngisahamba ngihlale phansi. Hawu mapentshisi, ngathi awukwazi ukucalculate i-level of importance yakho. Hayi, kulungile sambe. But mokwakhala ebusuku ngiyakushaya. Ushaye bani? Mina? Hawu, hayi awuzame phela. Mapentshisi, ngizongakulalisa phela mina kwami. Ngiyadlala sahambe. Akakhalanga yena uMapentshisi ebusuku ngoba wakhala. But ke emva kweinsuku ezimbili wahamba wayohlala yedwa emqasheni kaNgoneni. Sabantu
siyadingana kodwa kubalulekile ukuthi umuntu umnikeze isandla kuphela angagcini esithatha nengalo.